Manini bafowethu, manini. Kanti uKhuzani umfowampongozi wenza ngani uKhuzani umfowampongozi? Angikaze ngiyibone-ke lento le. Ngala isipheko, sisababaza isipheko, into ayenza ko-Facebook, kutrenda yena kuphela nje. Yabo nje uthi ungena ku-Facebook uKhuzani, uyobheka enye into ku-Facebook uKhuzani Mpongozi. Hhayi bafowethu ngeke, hhayi ngeke bafowethu. Buka la, buka la, buka la, buka la. 45 minutes ubehleli ku-79.5K, 1 hour 128K, siku-3 hours 210K. Ayikaze yenzeke lento endimeni kaMaskandi, iyaqala ngqa. Hawu siyakubongela mfowakhuba. Siyigcina ko-Ronaldo lento, siyigcina ko-Chris Brown lento. La eMzansi siyayiqala la eMzansi.